He's perfect. He knows the right time. And God, He's a punctual God. Give God a shout. Ungabane hope ungakhulumi kabi ungathi bangashada lo mnyama mina ngiyelo bhodi bamdlula bangashada lo round so ngathi uranda vele bayekele mina ngifika yenyosi hayi bashayela izandla funda uappreciate abantu abaphumelelayo ngoba isizini yabo. And I'm here to announce tonight your season is coming. I say your season is coming. Your season is coming. Oh, Jesus, let me tell you something. Impilo ifana ne-merry-go-round. Befika dala la park. Masilapha nakuThoni nabo umuntu. Is he gone? Yeah. Oh, yes. Yeah. Sibuya kude la. Imabona umoya phezulu lona phansi. Sokusehle kahle. Siyakhohlwa kulento le yenzani? Ngifuna ukutshela ukuthi i-10 yakho yes. Isizini yakho yes. Ungathuzwa abantu abahamba ngama-BMW nama-Mercedes Benz. Wena uzohamba phezulu. Wena uzo-own i-helicopter yakho. Masofika isizini yakho angeke usahamba phansi. Uyofamba moyeni. Therefore ungabi concerned ubhayize nge-success yabanye abantu. Abanye abantu abaphumelela, admire them. Abanye abantu bashayela izandla. Develop an attitude of gratitude. Ubapraise abanye abantu. Inenza abantu abaningi uNkulunkulu akakhona ubabusisa ukuthi abanye abantu abaphumelela bayawara. Abasadli nokudla, abasalali nokulala. No. Namhlanje ufuna utshintshe i-attitude yakho ngoba i-purpose ne-plan kaNkulunkulu selizofezeka ngempilo yakho. Yekela zonke lezi zinto, yekela umona, yekela ukukriticize, yekela ukuhleba. Abanye baphumelela bayafunda. Ungabi nomona, bahalalisele. Njengoba babanemali bajabo bahalalisele ungathi abalala ebusuku lapha. Oh, yahlala isithaka njalo kodwa abalala ebusuku. In your way, you can do a favor. Come. Rub shoulder yourself with successful people. Rub shoulder yourself with academics. Rub shoulder yourself with smart people. We are engaged on now. Rub shoulder yourself. Rub sasa nawe uzozizwa ukhuluma isilungu. Glory to the name of Jesus. God's purpose and plan will manifest because God is up to something. Everybody uNkulunkulu nenjongo yakhe iyofezeka. Wanda uhlala emkhukhwini uhlala kubantu uhlala ku-RVP house kodwa masinyane uyaphuma la. Masinyane uyaphuma la. Angangabe ukuthi upedestrian. Angangabe ukuthi uma-hiker kodwa masena kuzondlula lokho. Uzokuyishayela imoto yakho. Uzokuhlala ku-big house. Akubapraise labantu mani abahamba ngamakani. Ungathi bayandina. Akubapraise abavuma oh, glory be the name of Jesus. Akubapraise abahlala edrobheni. Ungathi bazenza belungu. Emiliyeza nakuwe. Oh, come on, give God a shout of praise. Akubapraise. Abashadayo. Now uzoshada. Celebrate divorce bebathi benzani sisi bebathi thina sijaha no asuka ujaha
Wena wena kuhamba ngegama emini. Kuhamba ngegama emini style. Lapho utshela namhlanje ngiyakhuluma nami. Lapho utshela namhlanje ukuthi injongo kaNkulunkulu neplan kaNkulunkulu izofezeka. Yekela ukukhala. Yekela stop murmuring and grumbling and whining. Isekhona. Plan kaNkulunkulu. Nenjongo kaNkulunkulu izofezeka. Man of God, this ministry, it will plan kaNkulunkulu. uNkulunkulu une-purpose kule ministry. Nento ezintathu ngifuna ukutshela, uNkulunkulu angitshela zona. Makangibizela ku ministry, he said to me, son, don't compete with any church. He said, son, don't criticize any pastor. Amen. Lastly, he said to me, don't be puffed up. Don't be arrogant. Don't be too proud. uNkulunkulu akabaphakamisa abantu abazikhukhumeza. Yabona ukuthi lesonto kanjani. Then we start to talk about this building. Khohle uNkulunkulu lona uprovide. Awufuna utshela amashaya amahle. Ningazikhukhumezi. uNkulunkulu manene ne-pride. uNkulunkulu ayizonda i-pride. Three things, mfundisi. The Lord said to me, son, don't be puffed up. Don't be arrogant. Don't criticize. Don't compete. And compete. Listen, it took me almost 10 years to work at the auditorium. 10 years. Ubani, so to this on, not Ubani. So what? La uselok. Uma uzoba ne-attitude efana naleyo. Umuntu uzophila kamnandi. Ngeke ube ne-stress, ngeke ube ne-fatigue, ayifati. So udinile nje. Isekhona mina. Ngoba wenza lento ejabulisa wena. Into elimazabaza ngabanengi la ukuthi ngiyayithanda i-competition. You must learn to compliment. One another, each other. See, complimentary. There is competition. Naye into ezinkulunkulu asuke ebandleni. Competition. And I'm here to announce God's purpose and plan will come to pass. Proverbs 19 verse 21. Oh, is that what we're going to touch? Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevail. Mhleli plan phansi nongena. Nina plans way. Kuthi ngenzeka lo, yana sibona ngiso, yana ngibona ngishada nobhuti omuntu oyidivan, mara ngishada nobhuti omfishane, nama ngishada nomuntu onemali eneni. Oh my goodness. Mangasibona ngiloko naloko. Yes, you will have all those plans, but I'm here to tell you something. It is God who will endorse your plans. uNkulunkulu endorse ama plans wethu. uNkulunkulu owenza sure ukuthi ama plans wethu ayaphumelela. Nisekhona bazalwane. That's why mawuhlakaniphile umntana kaNkulunkulu ohlala emthandazweni. Always know the plan. You roll your plans unto God. Roll your plans to the Lord. Uma udoma plans wakho kuNkulunkulu, let me tell you something. Akuna Satan, akuna zimfamona. Ezostopa iplan lakho izophumelela because uNkulunkulu une purpose ngempilo yakho. And uNkulunkulu ufuna ukubona uphumelela. uNkulunkulu akasi against
i-success yakho. uNkulunkulu ufuna ukubona uphumelela. Ngoba uNkulunkulu makakubona uphumelela, uNkulunkulu kuyamjabulisa lokho. Kuyamthokozisa uNkulunkulu. Give God a shout of praise. Refuse to be frustrated and confused by people. Esikhathini esiningi sifrazwa ngabantu ngoba siyathanda uku-affirmwa ngabantu. Umuntu akaka-affirmanga awufili alright. Yonke into ifuna i-affirm umuntu. That's why noma ugqokile ufuna ukubuza umuntu ngigqoke njani. Thola abanomona bathi